Sanibonani bafowethu, sanibonani injikalanga emalanga okanye. Hey, nesalukwazi nje ezingifikele namhlanje njengoba sengigcina sengivala. Isalukazi bese kubonisa ingane seyisayoni. Suthi ngithintile kakhulu emoyeni, ngithinte kakhulu. Njengoba kusazi ukuthi hayi ngiyathinta futhi ngiyayigara yabona njengoba kuthiwa umuntu akazincoma, mina ndiyazincoma, hayi ndiyabhula, ndiyahlola mina kakhulu. Khathani makuthiwani. Hayi yabona nasofikile la. Hayi ngabe ufikanga uSolomon. Ngabe ufikanga mkhulu. Lesalukwazi usithi mntanami. Hayi yabona ingase ungakufike enkonzweni yami. Lesalukwazi sangapha enkonzweni mbini. Indawo bathi kusemgezwa ngapha mawuphume bayazi abaninzi lapha lisese. Ithi lesalukazi asofike pha Solomon enkonzweni. Ngithi mina egogo ufuna ngizothini enkonzweni? Uthi ufuna ngizothinta umoya. Ababhuka gogo. Okay, ngimbuze ke ne. Uthi kanjani enkonzweni yakho kanje kulokhu nalokhu. Ngiyambuza esancokola. Hey asukakale lokho ngiyamtshela ngithi mina ngendlela engiyisayona ngakhona enkonzweni kusukela sina sibhula naseyingcwabeni naseyikhulumile lengidlozi la kusasingcwabeni hayi yena sethi ukukhulumisa umoya hayi akusaphulaphuleki gogo akusaphulaphuleki ngitshela yena hayi suwakhala kakhulu angazi ngithi mina ingakho abanye benginyanya abasebenza kanje njengami inyanga ziyazi ukuthi Solomon is the best. Makuzokuhloleni I am the best vele hayi bafana fumani izinyanga zangoma umfana omncane vele ngiyahlula ngiyahlula 0727447804 ha ay ngiziva khona abakuthi mahlole emkhulu hayi ngabe ufikanga la makhoza ngisho ukuthi baze bangiloye ngabathi basebeqalele kungiloya. Hayi phula mkhulu lethi ibiza lento.